Owesifazane oneminyaka engu-26 ubudala udutshulwe emhlane washona ngesikhathi ephuma emsebenzini ehamba nodadewabo e-Alexandra. Ngokwembiko, lona owesifazane ephuma emsebenzini eDurban Central Park ehamba nodadewabo. Udutshulwe indoda ebicashe eduze kwalapho behlala khona ku-Root Street phakathi kwamabili. Ngemuva ukuthi owesifazane ewele phansi, umsolwa kuthiwa wamdubula amahlandla amahlanu wabesemgwaza ngomese amahlandla ayisithupha elele phansi. Ngokusho kadadewabo uthi uvele waquleka ngaso leso sikhathi ngenxa yokwethuka. Akukho okuthathiwe kubo kanti bobabili bephuma emsebenzini. Lesigameko senzeke ngemuva kokwehliswa imoto yabasebenzi. Ngokusho komndeni, uyise wengane wesifazane obulewe naye wadutshulwa wabulawa kuyona le ndawo ngonyaka odlule ngoNovemba 2024 washiya izingane ezintathu. Ubuso bombulali kuthiwa bebuvalwe ngemaski. Amaphoyisa aphenya icala lokubulala. Isambane News sibuye nazo sishisa.